Ngibingelele nje ntambama egameni lenkosi. Ngiyabonga mphathi wohlelo noma umqondisi wohlelo. Ngibingelele esingabo namuhla kule nkonzo esikuyo. Ngibingelele abasemzini ukuba baba engazalanga ngaba yikho le nkonzo. Kodwa nguthi uNkulunkulu wababusisa. Owanikeza indodakazi yathola ibusiso. Ibusiso abantwana bayithola ngenxa yethu thina abazali. Akekho umntwana oyitholele isibusiso ngaphandle komzali. Amen. Amen. Ngiyakubongela ke ndodakazi ukuthi uNkulunkulu ubusisile. Amen. Ngibingelela ubaba umseke eduze kwami nabaholi bonke ahamba nabo egameni lenkosi uNkulunkulu. Amen. Nabaholi bonke khona nomama nabo bonke nehlobo ezilapha ezantsi khona ihlobo lokungenile la endlini ngayithola zikhona kodwa ngibona niyibingelele. Ake sicela izandla kuzo. Haleluya. Mude kakhulu ngoba kuthiwa ngifunda izwi lesuku. Amen. Amen. Nami ngizawufunda nje masinyane bese ngihlala phansi egameni lenkosi uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Amen. Noma ngafunda ivesi libelile. Amen. Ngoba sisentweni siyazi ukuthi sonke sizokwenzani namuhla. Amen. Haleluya. Awubheka amahubo. Awubheka amahubo u66. Ngithemba u66. 86. Ahubo 36 verse 1. Isihloko sakhona sifundeka kanjena: ububi babantu nomusa kaNkulunkulu. Verse 1. Inkulumo yesiphambeko ngomubi esekujuleni kwenhliziyo yami ithi akukho ukumesaba uNkulunkulu phambi kwamehlo akhe. Sithini isihloko senkonzo? Ububi babantu nomusa kaNkulunkulu. Amen. Sasibabi ezweni ngaphambi kufika uJesu. Kodwa ngomusa wakhe sagezeka sababahle. Silapha ngoba sijane sigezekile. Haleluya. Silapha ngoba sigezekile ngomusa kaNkulunkulu. Amen. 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 Njoba lelapha kungane kumusa kaNkulunkulu. Akusikole ukuthi nginamandla nakho konke noma ngiyakwazi ukuqonda noma ngiyakwazi ukwenza izinto. Kodwa ngenxa yomusa kaNkulunkulu sibukeke singakahle phambi kwenkosi kodwa ngomusa wakhe sabukeka sibodla. Funda uverse 1. Inkulumo yesiphambeko komubi isekujuleni kwenhliziyo yami ithi akukho ukumesaba uNkulunkulu phambi kwamehlo akhe. Haleluya. Ngiyethemba bongane ukhethe kahle. Wakhetha umuntu obuye ebandleni akukho ukwesaba. Akukho ukwesaba kulokho ngela akukho. Ungabe nalivalo ngene endimeni efanelekile okufanele ungene kuyo. Angiyali ke ngikhuluma nje ngezwi lenkosi uNkulunkulu ukuthi kulesi stephiso sithathayo kungumusa. Sinazo izono, sinazo zonke izinto kodwa ngomusa kaNkulunkulu siyaphumelela. Amen. Sekule nkonzo nje yokubonisa umusa. Amen. Baningi engane efisa ukushada, baningi izinto efisa ukushada, ziningi izizwe efisa ukushada kodwa kuhulula ukutholakala upartner. Kulesi sikhathi sanamuhla. Kumusa ke kaNkulunkulu. Nasibabi
ngenxa sibabi emehlweni akhe kodwa uNkulunkulu usalokhe wenza umusa wakhe kithi esisemvumile ukuthi inkosi nomsindisi kodwa uThixo akakwehlala angawenzi umusa ngoba thina sesenjani sesubonile umusa wakhe. Amen. Ngibonga ukuthi na ubone umusa wakhe likhula libancane lahlala evameleni lahlala emseni kaNkulunkulu madani ngeke emseni ngabe mhlambe ikhanda ligcwele inkosi. Amen. Phela la iSoweto nikufana nokuthi ngikhulele khona kodwa nehlulile sokuthi nafike lokho libamba ukukholwa lekubamba ukukholwa kuze kwephakathi. Inkosi nibusise nobaba Mfeka ngiyambonga phakathi senaje kulamaviki wathi hayi ngizabangena. Amen. Amen. Hayi nina mhlawumbe ngene nami. Hallelujah. Amen. Ilokho nje nami bafotolezwa yuthando. Uma ngibuka emuva kubazali balaba bantwana. Yazi kumnandi ukuhamba nezingane zabantu baziyo. Amen. Amen. Ngoba nomishithi yaphamba ukuthi yazi noma bakukhona abakufuna lokho. Amen. Amen. Hallelujah. Ukuthi ngakekho umuntu bazali. Ngabe ngiyamtshela nje. Hallelujah. Kodwa ngalela la ngabakhona. Ngiyokumtshela uphatha kanjani makoti. Akusona umsebenzi wami namuhla umsebenzi womama, umsebenzi wobaba abazotshela ubaba ukuthi emshadweni kwenzekani. Omama bamtshela emshadweni kwenzekani. Ndikwathe ngifundiswe ngomusa kaNkulunkulu. Nanxa sasibaphi. Amen. Kodwa ngenxa yomusa. Yazi ayikhethezwe nomusa. Amen. Yasho noma ungenalutho kwakho uma uthezane nje ma kungena umuntu uthathe imali yakho ukugcina. Amen. Ungamthengeli lo lini kodwa kokho kufuna kongeni khulu. Ungayithengeli khulu. Amen. Thenga nje 100% juice. Umnikezele umuntu obonisani umusa. Amen. Ilokho nje nami ningena emseni namuhla. Ningethuki ningena emseni. Ubona nje phungane ngathi asiguge. Kungenxa ukuthi siphethwe ngomusa. Hallelujah. Adama ngiyabonga. Inkosi sami. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngibingelele uAyithuba Umnyanda ngegama lika Jesu. Ngibingelele nobuholi bonke obukhona ngegama likaNkulunkulu. Amen. Amen. Bese ngibingelela umndeni wonke wakaKhanyile nomndeni wakwaMthimkhulu ngegama lika Jesu. Amen. Amen. Bese ngibingelela osingabo ngizosho njalo osingabe langena namhlanje ubaba wethu uMthimkhulu nomama osezoko esisimthimkhulu kodwa osese uMakhanyile angazi noma ngiyaphosisa. Amen. Bazalwane angeke ngithathe isikhathi eside nami bengicela nje kancane isikhathi isikhathi sekuthuba bazalwane
Angizukuya ke ezwini kakhulu elifundo omkhulu. Naye usenginike amandla naye wathi angikhulume noma ngaliphi. Amen. Khona ngifikela kwesaba kancane ukukhuluma ngoba kunabantu abadala manje ngibuye ngesabe. Kodwa ngizozama nje ukukhuluma kancane ngisize nami abafowethu abazongena kule ndima abangena kuyo noma kulolu hambo abangena kulo ukuthi uNkulunkulu abasize endleleni. Ngicela abantu abadala bengivalele nje kodwa indlebe beyivale ngokamoya hayi ngenyama. Beyivale nje ngokamoya ukuthi ezinye izinto mhlawumbe ngizosikhuluma bengayithathi ngoshukela kodwa beyithathe ngokamoya. Amen. Amen. Mangihlabelela ke isihlabelelo lesithi inhliziyo yami mawuhlakaniphe. Number 1 mthimkhulu, inhliziyo yakho mayihlakaniphe ihambisane nje nomzimba wakho namehlo akho nayo yonke into yakho. Ihlakaniphe nje inhliziyo yakho. Nawe mama, inhliziyo yakho nomzimba wakho konke nje namehlo akho kuhlakaniphe. Waye ngisho kanjalo ngishiso ukuthi sisemhlabeni la. Amen bazalwane. Ezinye izinto ziyadinga nje iqiniso ukuthi sisemhlabeni la. Umhlaba unezinto eziningi. Amen bazalwane. Amen. Uyabona nje ngoba senizoqala ningene kulolu hambo enilihambayo mthimkhulu. Senizoqala kube khona osibongile abazofuna ukukubingelela. Amen bazalwane. Kuzoqala kube no Rose abazokubingelela abazothi hi ngoba usuqalile ungena kuphi kulolu hambo lomshado. Abazobe bengezongena ngokuhle bazobe bezongena ngokuthi bazobulala. Ngoba phela abazalwane iBhayibheli lithi isela alizanga ngakuzani kodwa lizokwenzani lizobulala libhubhise. Kuzoqala ke kube khona amasela azofuna ukubhubhisa umshado wakho. Amen bazalwane. Amen. Ngikhuluma lokhu ngoba niseba ncane kodwa nisekho bancane. Kodwa niseba ncane phela ngoba ngakaholi impesheni. Amen. Nawe makoti kuzoqala bekhona manje oJo noJabulani noSibanibani noMduduzi beqale manje ukuthi bona bengenza izinto ezingcono empilweni yakho. Ngoba usungene ngapha. Amen bazalwane. Ngithi halamuzi nje bese ngihlala phansi. iBhayibheli elifunda omkhulu noma izwe elifunde umkhulu lithe thina senzela umusa. Sasibabi. Uyabona uma ungibhekisisa kahle mina ngimubi kabi mina kodwa mawusungibheka kahle uyinika isikhathi ngimuhle. Kodwa umuzo ngibheka kahle ujahile uyabona ukuthi kumala ngale ayi ngathi akukho kahle. Amen bazalwane. Kodwa ngani ngoNkulunkulu senzela ini umusa. Manje nami ngihamba nje ngijabule ngize ngikhoshe nalobu umnyama bami engiyibo ngikhambe ngize ngikhoshe ngoba ngenzelwa ini umusa. Mthimkhulu silapha esithelini ke manje ungena endaweni yokuthi ke manje sekudingeka ukuthi ke manje wena nomakoti wakho usazonitshela noma usazoniyala umkhulu ngaleli langa lokugcina. Namhlanje nisayalwa yithi nje sisanitshela nje ukuthi ke manje
ake ngifundise bazalwane ngabambezeli engithandayo ngicela nje ukwazi ukufunda kahle noma ngicela ungifundela ojwayele ukungifundela ngifundisa inkabeni amaHebrew chapter 13 verse number 1 ungigcinele ku number 6 unezi webazalwane nelithi owakha indlu engamemanga uJehova uyakhela izi uma nizongena emshadweni ningenela ukuthi nifuna ukubonakala ningammemanga uNkulunkulu nizoba nenkinga endleleni. Cela ufundela. Amen bazalwane. Amen. AmaHebrew chapter number 13 isihloko sithi imiyalo ezinhlobonhlobo. Unumber 1 uthi ke malume njalo uthando lokuzalwane. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingelosi bengazi. Bakhumbuleni ababoshiweyo kungathi ngiboshiwe kanye nabo. Nabaphethwe kabi njengalokhu nani nisemzimbeni. Ukuganana makuhlonishwe yibo bonke. Umbhede ungabi nasisihla ngokuba izifebe neziphingi uNkulunkulu uyakuzahlulela. Ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali yaneliswani ngeni nakho ngokuba yena ushilo wathi angisoze ngakuyeka angisoze ngakushiya. Unumber 6 athi ukuze sisho ngesibindi sithi inkosi ingumsizi wami angiyo kwesaba umuntu angangenzani na. Amen bazalwane. Sengihlala phansi. Sengihlala phansi baholi bami. Kodwa nje izwe ngilithandile, ivese ngilithandile kule ndaba. Lithi ke bazalwane, mthimkhulu umbhede womshado mawuhlonishwe yibo bonke abantu. Amen bazalwane. Umbhede webazalwane womshado mawuhlonishwe yibo bonke abantu. Amen bazalwane. Ngake ngayiveza ngamanye amalanga le ndaba ukuthi ke uyabona ngoba umthimkhulu bengena emshadweni umbhede wakho noma umbhede kaMthimkhulu kuyadingeka ukuthi mawuhlonishwe uzulu engatholakala eselele embhedeni kaMthimkhulu. Amen bazalwane. Umbhede kaMthimkhulu mawuhlonishwe yibo bonke abantu. Kanjalo nombhede kaMakhanyile mawuhlonishwe yibo bonke abantu. Akumelanga Mthimkhulu embhedeni kaMakhanyile kutholakala sekulele uDudu noma uSibongile embhedeni kaMakhanyile. Kanjalo noMakhanyile mangatholakala embhedeni wakhe sekulele embhedeni kaMthimkhulu sekulele abanye abantu. Amen bazalwane. Ngoba lithi iBhayibheli umbhede kumele uhlonishwe yibo bonke abantu. Okusho ukuthi ke uma thina sesazi noma uma izola iSoweto isiyazi ukuthi uMthimkhulu noMakhanyile sebenyamanye akusadingekile kubonakala omunye ozothi asikiswe eMakhanyile. Ngoba wenzani uhlonipha ini umbhede wakhe. Amen bazalwane. Yini umbhede? Ngicela abantu abadala bengabefana amadebeke manje. Yini umbhede? Umbhede inyama kaMakhanyile, inyama kaMthimkhulu. Ukuthi enyameni kaMthimkhulu akungatholakali sekujabula omunye enyameni kaMthimkhulu nasenyameni kaMakhanyile akajabuli enye. Amen. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Iyona nto esibulalayo, iyona nto ebulala ini imishado. Ngoba wabazalwane wathi umbhede kaMakhanyile walala uzulu
bangilalela ngeindlebe zikamoya bengangilaleli ngoshukela ngoba ushukela uzokhuphuka manje. Wabazalwane lithi iBhayibheli mthumkhulu lithi iBhayibheli inyama injengotshani inyama iyavuthuluka kuzofika isikhathi ngoba nibahle nje inyama ibe nenkingi. Lithi liyangena embhedeni lithi liyangena uthola inyama yakho mthimkhulu inenkinga ayifuni ukwenza izinto zenyama zikamakhalini. Amen wabazalwane. Angazi noma niyayizwa lento engikhulumayo. Inyama iyavuthuluka injengotshani. Uzofika isikhathi uyabona abantu besilisa webazalwane kunesikhathi bayazi abantu abadala inyama yomuntu wesilisa kunesikhathi ukuthi ke imanje ingasaperform njengoba ibiperforma eqaleni. Wengane valana amadlebeke manje. Ngoba manje size kwenye inkundla ke manje sifuna ukuthi lingene kule ndawo lingene nazi singandrobhanga abazalwane ngoba sifuna ukuthi ke imishado yenu iphilwe into engekho. Amen. Yomthimkhulu kuzowenza ushukela ukhuphuke. Mawusukhuphuka inyama ivilaphe. Kodwa kudinga ukuthi nihlale phansi nomama nixoxe le ndaba ukuthi mama inyama manje ayisayenzi njengoba besikhula njengoba besihlangene. Nawe mama ungashiya umthimkhulu ngoba inyama isinenkinga. Kodwa vezana ezinye indlela ukuthi singenze njani ukuthi inyama yethu noma umshado wethu uphile. Amen bazalwane. Ingakho lithi iBhayibheli inyama injengotshani. Inyama iyavuthuluka. Kuzofika isikhathi mthimkhulu ukuthi ke manje ujike inyama. Iyajika inyama. Yabona nje ngoba nginjena ngangenjena. Ngenxa yenyama ukuthi iyakhula sangijikile. Amen bazalwane. Kunale verse engithandayo. Angazi noma verse number 5 noma verse number 4. Awungiphindela lapha. Ebese ngihlala phansi. Enza kwenu Ngaphume ma. Unumber 5 athi ke ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali yaneliswani ngeninapho. Umshado wenu yaneliswani yeningene emshadweni ninapho. Ungathi mawuyongena komunye umuzi uthola isofa ye15,000 mama na usuklema isofa ye15,000 kubaba. Yaneliswani yinto engene emshadweni eninayo. Amen bazalwane. Uma nenelise lokho uNkulunkulu uzonenzela ukuthi umshado wenu uphakame. Amen bazalwane. Nixoxe nje ngemali emshadweni. Niyeke bazalwane ukukhuluma izinto ezingekho ningeyobaba nithi hayi kulokhu bakuthintathela imali eningi emsebenzini nikhuluma into engekho anifuni uveza imali ngoba baba kulamalanga banenkinga yokungafuni uveza imali komama. Amen. Umama akazi ukuthi bakahola noma umama engahola 30,000 ubaba ehola 5,000 umama akabuye ne30,000 yakhe ayibeke phezu kwetafula noma abeke 5,000 noma abeke 5,000 yakhe ebese ithatha kubaba ethi hayi phela mina ubaba angiyibambi imali. Amen bazalwane. Phela imali izinkomo webazalwane imali noma umama engahola imali eningi uma behola encane imali kodwa ke umama akavuma atshela ubaba ngoba lithi iBhayibheli inkosi ekhaya ingubaba inhloko ekhaya ingubaba yini ke ifihlela inhloko ekhaya. Amen. Ubaba noma umama noma engahola 30,000 wakhe mina ngihola 5,000
nami ngubaba ngubeke ngesibindi 5000 nami ngithi nomama buye naye abeka u30,000 wakhe bese ngithi ke mina ngubaba letha ke mama phela mina ngiyinkosi ekhaya bese siyahlukanisa. Wena sala ubona imithi ngamile nje oh mama sekulamalanga sebefuna ukuba zinhloko. Amen bazalwane. Ubona kuphithene nje kunjenje oh mama sebenza nenhloko lapha esindleleni bafukhombisa kona ukuthi bafuna ukuba yini inhloko. Amen bazalwane. Mawufuna ukuthula ekhaya uma umama yamukela ukuthi umama. Amen. Uyithande umuntu wakho ehola imali encane ngoba webazala nempilo le impilo ngoba uyazi ingedlula 5 years umuntu engakabi right evuka 10 years engakabi right umthola ukuthi wena ubumchobela ebese yavuka. Amen. Umshado wenu mawubambisane ngokuthi ungaboni ungabheki izinto ezikhona ukuthi mina nginani ngoba uma nenza kanjalo umshado wenu angeke uzume. Kodwa umshado wenu nabambana nakhuluma umshado wenu uzoqhubekela phambili. Lethi iBhayibheli sengihlala phansi ungcono ukuhlala wedwa uyindoda kunokuhlala nomama oxabanayo. Amen webazalwane. Kulamalanga sinenkinga nje omama abangovuka sikhulume. Ithi indoda ibuye emsebenzini indoda ikhathele umama uyokhuluma indaba uze kushona ilanga. Indoda ngapha isebenze kanzima ikhathele ekuthe ngabe idinga isupport kamama kodwa umama usazoyithethisa amacala. Vuka sikhulume kamama. Lithi iBhayibheli kungcono ukuhlala wedwa indodwa unokuhlala nomama okhulumayo ngoba kufana neqonsi levula eliqonsela phakathi kombhede lithi inkomo. Mawulazi iqonsi lombhede ukuthi lishaya kanjani phakathi kombhede emanethe endini akwazi lutho. Uzuzama ukuchiftisa umbhede. Ubalekele leli qonsi ngoba lishaya kabuhlungu. Uma umama bengabuyela endaweni yabo impilo ingaba khona. Ezazi ukuthi umama mina ngumama. Amen basalwane. Ezazi ukuthi umama indawo yami yile. Noma ubaba wakho ubona isimo sikabi right kodwa wena meseke umnika amandla. Ngoba uNkulunkulu ikusasa asilazi webazalwane ukuthi isasa lisiphatheleni. Amen. Nami ila umazi mthimkhulu. Elithe iBhayibheli umbhede kodwa umshado. Mawuhlonishwe yibo bonke abantu. Amen. Mawuhlonishwe nje umbhede womshado. Mthimkhulu. Nuhloniphe ngempela. Amen bazalwane. Ngoba uma ningawuhloniphi nizohamba nibe nenkinga. Ngoba uma ningawuhloniphi umbhede womshado nefamily yakamthimkhulu izoqala ningayihloniphi. Ngoba anihloniphani kwanina nodwa. Amen. Yey webazalwane wayithandani. Ake sengigcina lamazwi. Yey angazi noma ngikhuluma ake nivale indlebe zikamoya zenyama nivule zikamoya. Wayithandani. Naka amagama engigcina ngalo. Kuyenzeka uthando endlini luphole lufane namafutha enyama yangaphakathi. Uthando lunjalo luyaphola lufane namafutha enyama yangaphakathi. Kodwa kudingeka ukuthi nina inyama neze nibeke esitofini ifudumala. Ulubuyele uthando esimeni sakhe. Yey wemama. Into ezowenza ukuthi indoda yakhe ihlale ingabona abanye abantu. Ngoba nabafana bakhona insizwa ixoxa. Into ezokwenza yebo webazalwane. Angazi ngizothini. Yey khuluma. Khuluma webazalwane. Wemama. Kunento abayenzayo omama bakulamalanga. Siyasizwe masiyothetha amacala. Indoda masenifika ekamereni akukhulunywa indaba zangaphandle kuneyindaba zasekamereni elikhulunywayo.
Amen bazalwane. Nixabene ningaxabananga. Ubaba uyanika iJerusalema. Amen bazalwane. Ningaswani noma zwana. Ubaba uyanika iJerusalema. Ngo bazalwane ubuwiki babantu besilisa ukubona. Amen. Uyabona ukuba amvimbi bobuthabethe ngasemsukwini. Uyabona umama sazi isithanda sakho. Uma fanele usazi isithanda sakho emakhanyeni. Uyabona uphuma eTown thina sijwayele ukuhamba ngamateksi. Esaba nenkanta ukuhamba ngamateksi. Mawuhamba eTown uthola osisi abagqoka igcebhezazi. Ubone abafana bebuka bethi hawu abafana ngoba isono sondodwa sokubuka number 1. Ngithi ke mina kumakhanyile akashaya isicebhezana mayihleli neza kwakhe. Yekela ingubo, yekela amadama nedress ashaya phansi wathi ziphulaphula lezithu unganisendile. Amen bazalwane. Ngoba isona sendoda sokubuka. Amen. Kufanele ukuthi noma mayibona lento yenziwa amantombazane la angaqhokanga ethi ho mina ngiyazazi umngami uyangqokela ezibe mfishane and then umngakho ke bese niyayenza lento ukuthi umngakho noma abethuka niqhubele kanjani ungamncinki iJerusalem. Nixabene noma nixabene umzokhanyayo makungene kukhuleke. Amen bazalwane. Akhuleka eJerusalem. Amen. Yona ntando leyo bazalwane. Ngci. Wangayenza lo nto leyo uzohamba ubaba ehambe bo. Angisebe driver kulamalanga. Mabe driver uzozecishe shayisa imoto zabantu bona intombazane ingaqhokanga. Ngoba isono samadoda singena ngokubona. Umuntu wakho uyathengelwa nje usweet. Amen. Amen. Umuntu wakho isithanda sakho usithengele usweet. Noma abethu usweet enjani kodwa wena uzomazi ukuthi uthanda muphi usweet. Ungazi ubuzwe ukuthi ngithengele umuntu wakho mthengele usweet ukuze engeza uhale ngoba umama lapha engunothisile omama lapha noma osisi lapha ngaphandle mabese emsebenzini kuba nesikhathi sokuthi baxoxe. Mini oyami ingithengele ini ioya thengela umuntu wakho ichocolate kube uyena oyinqabayo ethi akayidini nithathe ninikeze ingane mazikhona kodwa nje kubalekile ukuthi umuntu wakho umthengele something ukuze naye ajabule. Amen. Ngoba sinenkinga nje yobaba ngempela abastinji lokho kuyisimanga. Amen. Kodwa ubaba uyakwazi ukuyothi chicken licken ngaphandle abuye endlini athenge ikhabishi namathambo wasendlini. Ufuna umama nezingane kudla amathambo yena bekade bra inyama ngale lapha bra khona inyama. Kubalekile ukuthi nijabulisane nomuntu wakhe enithanda naye. Umshado wakho uyoma boze bethi umdlisile kanti alikho idliso. Nibambe. Ngiyabonga abazalwane. Ngiyaxolisa ukukhuluma kade. Manje ngikhulume kabuhlungu. Ngiyaxolisa. Yeah.
Ngiyaxolisa. Sengiza kumbhokodo manje bazalwane. Ngiyazi ukuthi ke bazoshaya la uzoshaya khona. Sizodlulela ku item elandelayo bazalwane yokuthi nje makoti uhamba kanjani emshadweni. Angazi ke ni. Angazi ukuthi nje ungafakazisi. Enzoya kuye ke bazalwane ngisaphinda futhi ngizothatha ugogo wethu gogash azosiphizwe hayi ukuthi sifalalele lifundiwe kepha ngifuna ukuvulela omama manje kumele kube isikhathi sabo sokuthi bezokhuluma kule game ngizogcina ngoba ubishop wase-Asia bazalwane thathi hour sengizogcina ngani kodwa futhi nomama mabezothatha isikhathi eside ngiyabephutha ngizocela ugogo ashwethu enze nje phambili azositshela nje kuzolandelayo azi ukuthi kuzokwenziwani la. Amen. Egameni leJesu. Yasina gegena ingonyama yasina gegena ingonyama yasina gegena ingonyama yasina gegena usuku nasemini nasemini ingonyama
Ngiyabonga-ke nami egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Akukuningi nami ngeziwa nje injabulo. Ngiyajabula kakhulu uma ngibona ubuhle obungaka egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyabingelela obaba egameni leNkosi ngokukhulu ukuyithoba ngokwendlalo zabo abasemzini abakwaKhanile. Intsha intombi insizwa ngiyazibona omama bese ngibingelela singabo nibahle ayonda ubani lo nenze nabahle kanje lokho ngibuza nje ngithi ngazi ubani lo benze kanje nibahle ithandwa zami angingabambelelike nami akukuningi ekuthiwa angizokusho ngicela nje ukuthi ngizokhuluma kancane bese nami ngihlala phansi. Cela sisi Maphe angivulele nje incwadi engizokhuluma phe kwayo kwabaseFeso bo esihlanu. Ngikuthanda amavesi awu2 awazi ukuba maningi azoba u2 u22 no28. Hallelujah, mdumiseni mongeni Awubesebandleni bazalwane. Ngizofunda ngokuyalelwa abaseFesu besihlanu verse 22. Isihloko sithi ukuphathana kwabaganeneyo. Verse 22. Abafazi mabathobele amadoda abo ngakho kuyo inkosi. Verse 28. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo. Othanda umkakhe usithanda yena. Amen. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ileli verse nje engifuna ukukhuluma ngalo. Uma likhuluma lapha yalithi abafazi bathobela amadoda abo kube sengathi kukuyinkosi uqobo. Ngithanda ukuthi lesiswami akukuningi emshadweni ukuthoba nje noma zikhona izinto kodwa bonisa ukuthi uyazi uye ngenhlonipho kumthimkhulu. Ukuthoba ngiyabona vele uthobekile. Obaba bayifuna into eningi. Obaba bafuni nje nomama othethayo. Abafuni nokuthi noma ngabe sekonakele ulokhu phakamisa izwi noma subona ukuthi akusahambeki kahle kodwa yana ngentobeko uthi kodwa lapha mina nami ngathi akuhambanga kahle kodwa lapha ungathi mthimkhulu awuhambanga kahle. Mina ngazi negama lakhe ngazi nje ukuthi ngithi Nyanda wena wephahla ungathi lapha kodwa hambi kahle. Ungajwayeli ukumbiza ngoba asemahle umthimkhulu usho ugobe bazalwane. Kungabi kuyikuthi kusho ngoba kuphakathi kwabantu ngoba sinenkinga eyokuthi siveze uthando noma sesihambile sisehambeni sibonisa ungathi siyabathanda abayeni bethu kanti endlini kuyonakala. Kubiza ukuthi mawumama ngaso sonke isikhathi ithi incwadi ngelinye ilanga izaga u31 uthi umyeni wakho noma esehlezi phakathi kwamalungezwe siyokumazi kodwa bazukumazi abantu umyeni wakho uma ephakathi kwamalunga ngenxa yesimanga sakho. Kufanele kube nguwe mamthimkhulu mama Khanyile. Kufanele kube nguwe qala sinhlonipho baba umthimkhulu kuze nabanye omama noma nabanye obaba bezokwazi ukumhlonipha. U28 sengizohlala phansi. U28 uthi bobaba
nani ke iyacizezela ithi nani ke bobaba bathandela ithi nibathande njengemzimba yenu uqobo ngathi ngiyambona baba uMthimkhulu ecebezela kangaka kanti akasamcebezeleli umkakhe mina ngiyathanda abazalwane thina sithanda nje ukuthandwa kuphela mina noma ungangenginike nemali yakho noma ungangenginike nalutho ubaba umfeke ukhuluma ngemali uthi abanye bangena emshadweni ngenxa yemali mina ngifuna uthando kuphela yazi mina ngifuna uthando kuphela nje akukuningi sengathi baba uMthimkhulu ungamnikeza uthando naphakathi kwabantu ngoba kuze ukusiza ukumnika uthando endlini phakathi kwabantu ungamazi phela thina siyabheka thina uthi ngelinye ilanga usisi uthi nika nikhohlise nithi hayi thina ku right endlini yami mina ku right kuhamba konke uthi kodwa thina ngamahlenyama amehlenyama kodwa athi akuhambi konke akuhambi kahle manje sengathi sisi ngiyakubongela nkosami kuyahambeka ungeza abantu bekuthusa kuyahambeka noma zikhona igodi kodwa nje mawuzazi indaba zakho kuyahambeka umphathe kahle baba noba bakuphathe kahle egameni lenkosi amen amalanga Siyabonga bazalwane. Siyabonga amazwi avela kugogo Asha. Ngiyithi ke mina umuntu uthatha okuzomakha. Ashiyo ngemali. Kodwa khona indlebe ugogo wayethi kumele zibe nesikumelo ngapha. Inkinga ngene ngapha iphume ngapha. Enginotisayo kakhulu kwabasakhulumile. Bakhuluma ngenhlonipho. Intwana yami ke le bazalwane. Ngibiza ngintwana. Ngoba ngisengimazi isikhathi. Ngiyaxolisa ukuzipha njengo-aunt. Kodwa ngizokusho kuwe ukuthi kwaMthimkhulu you are welcomed. Sibanje nje ekhaya. Ngihlale ngithi ke ngama last born kaMama. Lamathina thina basenixakekile likhona abaphambi kwethu abazi ukuthi kuhanjwa kanjani kule ndlela engifuna ukugcizelela engekho umama today nje uyazi ukuthi kuyenzeka lokho ukhiphile udadewethu ekhaya okukhombisa ukuthi ushuthi ukhona lesiyasalukazi ke engizokutshela khona maybe sona singakakutsheli ngangitshela usizanele ngelinye ilanga ukuthi ngaye ngakhala ngathi ngithi inyembezi wathezana wathi awusakwazi ukukhuleka ngathi mina ngikwazi ukukhuleka
wathi ayikho leyo nto ngize ngizokupha lona ngoba maybe ngomshado ngeke ngize ngikhulume kodwa ngizokunika lona ukuthi indaba zakho azaziwe uNkulunkulu indaba zakho azaziwe uye kuphela uthi yena ungumqalisi ungumphelelisi weimpilo zethu ingakho ngithi intwana yami today nginesibindi ke mina sokuma ngikhulume ngawe ngikwazi ukujatshuliwe ngikwazi kuhlushekiwe kwamthimkhulu kodwa lokhu uthe ngizohlala awuzange wathi mina ngingowasegoli ngiyahlehla umthandeke umfowethu uthanda ukuya enkonzweni kubhuti kakhulu mawuhluleka ngihlale ngitshela letha ngayini anginankinga yokayina ngithi letha ingane ngigade anginankinga yokwenza konke lokho ngoba uthando ongibonise lona ukuthi lo muntu wakwethu uzomnakekela yikho ngithi namuhla ngiyazipha leli thuba lokuthi ngisho lokho kusenhlizweni yami akukho okuningi akukho nje hadebe umthando makhanyile umhloniphe ngeke ngibuyele kokushiwo umzali kepha khona if bowuzwa indlebe kumele ibe nesikumelo egcineni ungangeni ngapha kuphume ngapha umhloniphe lo mntwana abantu uyakulela ekhaya uyolaka ngiyengithi ke mina sekungelele ngoba thina sihlala eGoli mina nje ngo-anti waseGoli kodwa mangifika ekhaya ngibona into imoshakele ngiyokhuluma ngeke ngithetha ngikwazi ukuthetha ngiyobuza nje ngithi awuntwana usungazi umnyango ukhona mfowethu bese ngiyihlekela umthando makhanyile umthando makhanyile umhlonipho makhanyile umsebenzi esisebenzayo ubona lonke uhlobo lomuntu both sides nibona lonke uhlobo lomuntu uzubona sengathi umakhanyile akakufanele kanti ukufanele ubona sengathi umthimkhulu akakufanele kuthi wena ke iswa lingabuka into engaphandle lithi khothoza lapho bekwe khona izwi lenkosi lithi khothoza lapho bekwe khona ungalokhothoza kwenye insimo ngiyaxolisa abazalwane ukuthi nje ngiyabathanda laba bantu bayazi sebengibiza ngo-anti wokuthetha kodwa ngiyathetha makumele ngithethe ngiyabathanda kakhulu umakhanyile ngiyamthanda ingane kabhuti wami ngiyazithanda ziyazi nazo angihluphi noma engathi usesegeyithini ulethe ingane ngivele ngithi kulungile ngithi nje letha ezami angisangazi ukuyeka mawungonile ngiyokutshela angeke ngikuhlebe mntaka baba ngiyokutshela nje ngithi kodwa lapha kangwana akuhambanga kahle ngiyabonga abazalwane ngifikelwe nje inyembezi kodwa ke namuhla ngibona ngathi ngiqinile ngoba ngiyamthanda ubhuti wami ngithi noma esegqoke esontweni engekho umakhanyile ngithi ngizokubheka ukuthi ugqoke khona yini ngizokubheka ukuthi ijazi lakho ayinwe kahle ngoba ngifuni ngelinye ilanga mase sila phezulu bese bakhona umuntu ozokulungisa ngoba ngingase phambi kwamehlwethu ngiyabonga ukuzipha leli thuba ngiyabonga ngizodlulela nje kokulandelayo bazalwane ngizoxolela ngizobiza ngokwama branch and abanye ngibaza izibongo zabo ngizocela umama Nkabinde wakhona la ekhaya eze ngaphambili nje azosipiyala egameni lika Jesu 2 minutes mama Nkabinde oza phambili 2 minutes seyiqalile indlala siyasho 2 minutes
Ngithanda ukubingelela ngithanda ukubingelela obaba, ngibingelele bonke abaphathi bami, ngibingelela abemkhulu nawe gogo, ngibingelela umndeni waKhanyile, ngibingelela omama Imbokodo, ngiphinde ngibingelele uLusha, bese ngicela ukubingelela oSingabo. Ngithanda kanjani, ngiyalwazi udaba. Makhanyile mntanami, umngani wami osongibiza ngani nami uyazi kwenza kanjani? Ingane yami wena mntanami. Emendweni kumnandi, emshadweni kumnandi, wazongena ngoNkulunkulu, wazongena ngoJesu, ungayi ngekhanda ngoba ikhanda zokwenzela okuwini. Ngena ngoNkulunkulu, ube nekhona lakho la uzokhuleka khona ukuthi mase zinzima zikuqalile ngoba zibeyiqala izinto emhlabeni, masihamba emhlabeni kaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu ngicela ukuthi akusize mntanami, ubambe njengoba ubambile. Dala wawubamba, dala wangena, yazi le ndimi, yabazi osikoni bakho. Ungabe isifutho sikoni osizi, mawuthi isikoni usho into, ungabothi isikoni enye into leyo isikoni, into ekolobele, into etshekile, osizi, akosisi bakho, odadewenu, ngoba umyeni wakho ukwenzele odadewenu enzolamana nabo. Makhanyile, umende uyabheka, umende fanele ukuhloniphe ukuze nawe uzokuhlonipha. Makhanyile, indoda iyaphekela, uyiphekele yonke indawo. Ngikuhlungu ngoba khona abantwana abancane, ngisazojula, ngisazojula ngenkulumo manje. Ngizojula sibabizo Makhanyile, ngizokutshela ikorobela yakho ukuthi umendo uphathwa kanjani, ukuthi ungena kanjani ukuze ujabulise owakwakho. Sizokhuluma sibabili ngoba khona indaba enkingabantu khona abantwana. Ngokomthetho lo ngesintu bengamelanga khona abantwana lo eyalweni ngoba iziningi izinto ezikhulumekayo ezingafanele abantwana ezifunele abantu abadala. Sibhekene kanje ukuthi Makhanyile wenza u1 no2. Ngiyacela Makhanyile mntanami, ungalinge uvula ifoni yomyeni wakho, ungalokothi ngoba ifoni ineyinkinga, le foni. Ungayivuli ngoba uzozwa ubuhlungu, ipain, uzophatha ushukela ungenawo ngoba uzokhama izinto engayifanele. Ithi mayiringa ungayithathi, umntwana ufanele ayithathe ayiwena ngoba uzobona ezinye izinto ubaba beyifihlile. Amadoda ayafihla, kunento efihlekile, akufuneka ukuthi uyibone wena ungumama ngoba ukhethe wena ukuthi nguwe obhekane nami, uwe fanele ukungwashela ngenzela yonke into. Ingakho ungamelanga ugubhe amafoni, ungakhuthuza amabhluku okuthola izinto bese uyona baba ukuthi ngicela uvuke sikhulume. Uvuka sikhulume uyingozi. Uyidivorce ebuhlungu kabi emshadweni. Uvuka sikhulume ngoba ubaba ubuye emsebenzini ukhathele. Noma ngabe emsebenzini angeke beqina ingadi. So ingadi inhlabathi iyakhathaza. Bese wena uyangivuse ebusuku nje uvuke sikhulume. Mvuse kokunye, hayi ngezindaba. And mntanami ungaboma offensive futhi. Ungabi nabangani bangakhona. Iba nomngane okholwa ngoba ilanguage ngeke ifane. Inkulumo zengeke ifane. Uzokutshela okunye kanti wena ezwini ufunda okunye. Bese athethe asabe sokuphuza utshwala. Kanti wena afundisana ekhaya ukuphuza utshwala. Into ofundisana ukufundiswa uNkulunkulu. Ufundiswa uJehova ukuthi ufanele ukwazi yena ungazi omunye umuntu. Ungabe emafensini uzube nembomba emabeleni ezocingo. Ugubheke lamabeleni. Indaba zendaba zomakhelwane ngoba manje umshado enye into mntanami imnandi kakhulu, kumnandi mawungena nobani noJesu, umhloniphe, umazi uJesu, ungayakhi indlu yakho phinde uyidilize yakho ungaphakade
wakhe uwe nayo noma kunzima noma kunjani ubaba umgezela icathulo umsulela icathulo amateke angumashele uwe mebuza ibhrube angayibuzi futhi ibhrube athole yonke into mntanami iphelele angasho ukuthi ke iyebhe lami elinje eli-brown uthi hayi lapha ewashingini alikhe ewashingini uthi hayi baba nazi ulikhiphe uthi athi beyihamba umbekele wena iy'mpahla umbekele wena iy'mpahla azoyigqoka umkhethele wena ukuthi baba ngithanda ugqoke lokhu namhlanje angayikhetheli ngoba beyikhethela ngekhambe kahle mkhethele ukuthi baba nakho ngithanda ukuthi ugqoke ube konke necathulo konke umsetho wonke konke kuphelele konke kuphelele ubeke lapho ukuthi baba usungagqoka-ke manje ngoba mazobekela omunye ngeke kulungu kufanele kulekele wena umkhethele wena awuthanda mayephuma umbono njalo baba muhle angafaki besidabukile yabathi besidabukile usithatha usishize mesithanda kakhulu ngoba uzokuphoxa phakathi kwabangani bakho bazothi abazali bakhe nodade wabo othi uyamhlupha kanti awumhluphi uyethanda lento edabukile angayigqoki ungamvumeli akagqoke okuhle ngoba mayegqoke edabukile ngempela ngeke kulunge mayesidabukile thatha ufake kudoti ushise ungagqoki umshado dala muhle ngicela usihloniphe emshadweni nawe ndodana yami umakoti uyaphathwa umnika bonke umnika uthando umncome uthi mngami muhle Ngome uthi mkwami ngiyathanda ekwazohamba kahle mkami akahambe phambili ukusale emuva umbheke uthi unyathela kanjani uthi ayaze thani yami imanzi yamadoda umbheke uthi hayi ngikhethile la umbheke uthi hayi ngikhethile la angisi mistake ngikhethile ubheke la umlenze yakhe ungabheka abanye bekumkakho umlenze yakhe usalele emuva angithi lapho kumama uzwa kuzowakha ngeke ubheke umunye eteleni uzoluhlala ubheke yena mina ngiyakwazi hlala ngixoxa nawe emotweni uyangithwala masibe esontweni uyangibeza sixoxe angaze kubuzwe ukuthi bakhanyelwa mthandi kwalo bakhanyele esemsebenzini kwalo bakhanyele thatha izinyanga esemsebenzini yakuthi gogo engiyamthanda umngane ngithi awumfani wami ngase ngajabula awungase ngajabula nami ngiyamthanda waze ngajabula mfani wami yabona uma uthanda umkakho akaze ngibuza ngalelo dilanga ukhuluma ngentombazane ukuthi gogo unentombi engiyibonile ngihlala utshela ubakhanyile nithi awubakhanyile wajabula unendoda ethandayo ngicela nawe umthande mntanami umthande noma kuthiwa akanamali angithi uyasebenza wena imali ubaba ngizwe ubaba ethi imali fanele izokubaba no ayihambi kanjani mina ngolwazi lwami noNdlovu Gatsheni kwebenyaka noma Nkalinde mina shadele kaNdlovu mina ngolwazi lwami noGatsheni besenza kanje tip le unika itip mntanami uyithatha le tip yakho uzohlala semendweni mina ngengezilokhu yami la naye abeke yakhe la bese ngithi baba hayi nazo seyiphelele yenza njani hayi athi mfana uNkosi uzobona ukuthi wenza njani ngithi mamela-ke baba lena yothenga igrosa lena yokuthenga kwakho okuthandayo lena eyami lena sizobona ukuthi wenza njani bambe kanjani ungamniki umthimkhulu imali ayihlangane zoyi-2 phakathi zihlangane la akusuba baba phathi imali ubaba kazithenga makhethini ubaba wathenga igrosa ubaba into ayithengayo yini iredo nemoto iredo nemoto ubaba wathenga makhethini ubaba wathenga indisho yokudla ubaba wathenga inkomishi yimi engibona iplate ekhaya yimi engibona ikhethini selingcolile selidala salifunda ufuna yimi engibona ithi isofa kusayifunda isofa seyinomgodi bese ngifuna enye isofa entsha kuba and ufuna ukungenzela ngoba ngikhethile yabona haleluya